Awungena mfana wami. Ngiyathemba ulale kahle. Hlala la. Bese ngikukhandele naliti yakhe. Hey, mhlampe lizokusiza konke lobhekane nakho. Lizwela kakhulu. Kungenzeka amadimoni ayithanda i-dessert. Ngizizwa lo shukela ngibopha kakhulu ndulini. Unenhlanhla ukuthi sikukhokhisa ngamali ukukusiza ngokomoya. Lento ikhuliswa ukwesaba, ukuzisola, isazelo. Konke lokhu kuyawudla umoya wakho. Seyisikhathi John sokuthi sicede ngayo yonke lento iphume iphele lapha kuwo. Ngiyakubona usululama kangcono manje. Amen. Eish. Sikhathele naso isithelo esinomsoco la nto. Uthi ukubamba amandla kancane. Banana. Eish. Buyisa igazi. Hey. Soloko sagcina la ngalidlala. Mina nabaleka nemishini sombili. Bekuhlubile nawe wabona ledlala. Esibaleka nemishini sombili. Ngaba amadimoni ayalithatha yini ikhefu. Ngicabanga ukuthi siwanikeze lodwa. Ungadlali kanjani? Ayazi ukuthi sonke. Hayibo madoda. Lana ngithola kunomlando wabantu abathathu abanyamalele emva kokulandela lamathunzi. Ungakhulumi ngalezo zinto la. Isemini manje. Asisakwazi ukusiyeka size. Hayi zimini likhona. Ngishilo ngathi singakhuluma ngazo lezi. Madoda, angicabanga ukuthi siyalandela. Njengoba ngishilo John, namhlanje siceda ngaleli demon sikhipha liyaphuma liyaphela kulo. Ufuna liphume liphele John. Ufuna liphume liphele le demon. Yey John. Focus. Jula man. Jula ngokomqondo ukuze lento ikwazi ukuphakama bese ngiyayiphitshiza. Phakama John. Phakamise lo moya uphakamise ufuna ukuphitshiza ufuna uqeda ngawo. John. Focus man John. Focus. Hey. No, so yes, so cool.
Awuphakame lo moya. Phakama moya wobumnyama, phakama sikubona. Ufuna ukuqeda nga. Phakama, phakama, phakama. Jula, Jula. John, Jula man, Jula. Khethiwe angeke ukwazi ukubane ungishiye. Zabe ukwenzani? Uma uzoloko ungivakashela, uzomela ukukhokha intela. John. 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 Wow. Sangoba khethiwe mntanami. Yingakho sinqobe kokuqala semaningi ngasakhethiwe. Ingakho kufuna uyobona uMamthandi. Uyena ozosiza-ke ngalesi sipho sakho ukuthi usamvile kahle. Uyangizwa mntanami? Hey, madoda, mina ngicabanga ukuthi kumele sibaleke le ndawo. Hayi khona. Ndoda, ngivumelana nawe. Ayikho enye into esingayenza. Nangisobhekana nazo lesibongo. Indlama ngakayifa. Uthini mfethu? Udlala ngegeja akuziliwe ndoda. Hayi buyela wedwa. Hayi ndoda, kukwakho vele kumele ubuye. Hayi khona. Ngeke ngilibhade. Yabona Khethiwe ntombi, namhlanje bangiphethe ngithanda. Useyazi usungangena le ntombi ngoba lesipho esakho konke mayelana. Umphefumulo wakho ufike kuqala kunezinyawo zakho. Khuluma ngibani? Ngikhuluma nawe Khethiwe. The chosen one. Umphefumulo okhethiwe. Ungibize ngokhethiwe. Lazela phi igama lami? Kanti ngive mina la. Ngiyajabula ukuthi usuyalonga le gama. Soyal-embrace. Angithi bungalazi. Ngijabula kakhulu ukuthi usuyalazi. Ingakho ngithe kuwe umphefumulo wakho ufike kuqala kunezinyawo zakho. Umama uyena ongithumele kuwe ukuthi ngizobona wena. Wenze kahle uma. Usebenzile. Iyona ndlela okufanele ukuthi uyihambe.
Okungenza ukuthi ngize kuwe ukuthi ngidinga iy'mpendulo mayelana nalesi sifo futhi nangey'qalekiso. Khethiwe, lokho sokushilo akusibona. Akusona isipho, akusona isiqalekiso. Sibizwa ngokuthiwa ubizo. Unobizo. Uyabizwa ukuthi uzosilekelela kulempi, uyiqede, uyishise, ishe iphele. Manje angihlanye. Uma ngabe wena Khethiwe ukuhlanya, kusho ukuthi-ke mina ngiyindlovukazi yamahlanya. Awuhlanye, uphile saka. Umqemane. Uyabona Khethiwe, ukuze konke kuwe kuqonde, ukuthi fanele uthathe lesipho esiwubizo kuwe. Usamukele la enhlizweni yakho. Thina njengoba sila, ukuthi nje sikufundise, sikuguide ukuthi mawusamukela, usamukela njani, usi-understanda njani. Lolu bizo lolu bizwa ubani ukuthi wenzeni, ingakho-ke thina sila. Ukuhlanya, awuhlanye. Awubuki, ugogo. Nanguya gogo wakho ozala umama wakho. Ujabulile uyagigizela. Ngoba lempi yaqala kudala kwamandulo. Yahamba yaze yabanjwa ugogo. Ithema isuka kugogo yangena kuma wakho. Isukile kuma wakho ingena kuwe manje. Ungangibuzi Khethiwe. Ungangibuzi ukuthi ugogo yini angayinqobanga. Ungangibuzi ukuthi umama yini angayinqobanga. Izincazelo zosithola. Khethiwe mntanami, uma ungenawo omunye umbuzo, ungakhulumela. Khethiwe, uma unganqoba ukwesaba, uyophumelela. Akukho kuyoma endleleni yakho. Ngisho emazulwini, ngisho nasemhlabeni, uyophumelela. Mama ndabulela, ngokundikhulisa. Mama ndabulela, mama ndabulela, mama ndabulela, ngokundikhulisa. Tata ndabulela, tata ndabulela, tata ndabulela, ngokundikhulisa. Tata ndabulela, tata ndabulela, tata ndabulela, ngokundikhulisa. Ngokundikhulisa, ngokundikhulisa, Hawu mama, nogogo naye kanti amlandela lamathunzi. Yebo mntanami, yingakho yena akhethe wena. Ukhethe wena njengegama lakho Khethiwe. Ukuthi wena akukho ulwazi, yena khathi analesipho sakhe ubenganalo ulwazi, kodwa wena ukukhethile ukuthi wena wenze kangcono ngoba usunalo ulwazi. Useze wafika unamathunzi emphefumulweni. Ngena, azokuvalela phandle, azakushaya futhi. Azangisinde. Awusimbe. Oh, sorry. Awu. Ma. Ngeke lokho okujwayelekile.
Kusho ukuthi nencedisela ekhaya ziyakhuluma umuzi. Uma hlale khona ntanga. La ekhaya sikujwayele lokho. Masimente alemali ngaphakathi ngokomoya. Tata ndabulela, tata ndabulela.